Sesikhathele inyanga egcwele kuma-social media egcwele ko-YouTube zithi ziyawazi umuthi kanti zikhuluma amampunge. Nansi indoda ekhulu Mbulo othandekayo lena oyibonayo lapho kwi-screen sakho njengamanje. Angizukukhuluma kakhulu ibukeka isancane yona Mbulo othandekayo, kodwa-ke imisebenzi yayo izokumangaza. Mina okwami Mbulo othandekayo akukhona ukuthi ngikhulume kakhulu laphana-ke Mbulo othandekayo, kodwa-ke ngizokutshela nje imisebenzi okuyiyona egila iy'manga kakhulu laphana-ke ngayo leya ndoda lena ekade ngikhombisa yona-ke Mbukelo othandekayo. Uma ufuna umuthi wenhlanhla uyawuthola kule ndoda lena. Kanti uma uzingelwa izitha laphana-ke noma usukhathelwe abantu bekugadla ngemithi laphana Mbulo othandekayo, uyakwazi-ke ukuthi uxhumane nayo le ndoda ikuqinise laphana-ke, iyakwazi ukuthi-ke ikuqinise laphana-ke Mbulo othandekayo. Kanti uma ufuna futhi izokuqinisela umuzi, iyakwazi futhi Mbulo othandekayo. Noma-ke uma usukhathele Mbulo othandekayo ukushintsha ama-relationship Mbulo othandekayo, uyakwazi ukuthi le ndoda lena uxhumane nayo laphana-ke ikubethelele umuntu wakho, uthandane naye nize nihlonise ukufa, noma uma ukuthi unomakoti umbethele umakoti wakho kuze amadoda lawa agangayo afuna abafazi babantu engafinyeleli kowakho umakoti laphana Mbulo othandekayo. Noma kufuna izigubhu zokuphakamisa inhlanhla laphana Mbulo othandekayo, uyayithola-ke kubaba uNdlovu laphana-ke ku-Dr. laphana-ke uNdlovu Mbulo othandekayo. Noma-ke uma ufuna ukudlondlobalisa ibhizinisi lakho laphana-ke Mbulo othandekayo, uyakwazi ukuthi-ke uxhumane nayo le ndoda lena ikunikeze laphana-ke umuthi osebenza ngempela laphana-ke wokuvusa laphana-ke ibhizinisi lokuthi-ke udonsa abantu laphana ukuthi abantu-ke beze bezothenga kuwena, noma-ke ibhizinisi lakho lidlondlobale ngendlela exa ukwenza laphana Mbulo othandekayo. Nokunye-ke Mbulo othandekayo akwenzayo uDr. Ndlovu laphana Mbulo othandekayo singeke sikubalule lena Mbulo othandekayo, kodwa uzokuthola konke uma usumthinta enombolweni ethi 065 579 1949 065 579 1949. Kanti isigodlo sakho laphana Mbulo othandekayo uDr. Ndlovu usithola pha khona laphana endaweni yaseMnambithi eYouthval laphana Mbulo othandekayo esigodini laphana-ke. Kodwa-ke uma ufuna ukuthola kahle ama-direction ukuthi ugibela kanjani, uma ufuna ukuza khona uzokwazi ukuthi umthinte enombolweni yakhe lesike sayisho Mbulo othandekayo. Lo mfana usikhova ngimazi ugijima kanjani. Phela umuntu mfishane ubona amanqina nje kuthothana ukuthi kuye kuthiwa kwaZulu ujeziswa la wone khona ulindwa. Yikho bamjesela bamnqikisa nje itoilet kwathiwa uzwe la itoilet kanje. Bamphendula umfana bamphendula ebambela umlungu wakhe basebaleka. Umlungu wakhe uyabashiya ngejubane. Benza impakwa ngezone zakhe umlungu wayesebalekile yena ubasindwe izinyanga. Ungizweke wathela kase ngendaba labafana yena usehleli la useyadlala ngoba umuza secela nje ukhulu idlamlenze ukuthi ucela imbonge. Shuthi akwazi vele ukuyibonga lokho ahamba nakho Nkosi yami. Shuthi uyakhumbula ukuthi yayingibonga kahle kanjani idlamlenze. Ungizisesele akasayingenje indaba yakhe sekumnandi nje ungizakazi nokuthi baphelele pha abashayise izimoto bebaleka ngeenyawo noma balunywe izitsha akasena ndaba nje. Yixoku lokuzala umfoko wamacingwane Nkosi yami wayi ngalamanhlomo. Masipala wasenqutha usilungisele lesi sibozo seposter akashintshe nje alungise kusese eli ngokuphuthuma. Sokuthi walena bebalandela ukuthi nibonise ukuthi uMgqumeni nimlandela ngokweqiniso. Ngokwazi kwami uMgqumeni wayelandela abantu abanomqondo abafana noqhosha. Sikhombiseni ukuthi-ke iqiniso niyakwazi ukunimela. Angikholwa ukuthi ningalibhada kulomcimbi mangabe kungashintshiwe le post. Ibekwe ngendlela yakhona. Angikhaleli ukuthi akufakwe mina ngusimomosa. Kodwa bakhona abantu engicabanga ukuthi nina njengabalandeli niyazi ukuthi kufanele ngabe bakhona kule post. Angizukubala ukuthi obani nobani nazi kahle nina. Masipala usilungisele lento otherwise bayobukwa izitulo. Ngiyabaza abalandela uMgqumeni babengazwani nento ebhedayo. So sicela umasipala asilungisele la mawukuthi iphutha libe kuyena. Cancel le post aqale phansi ipost
mawukuthi awunalwazi ukuthi kufanele kufakwe obani, befonele umndeni wakwamgqumeni noma bexhumane nabantu ababesondelene kakhulu nomgqumeni ukuze kuzokwazeka ukuthi iyiphi indlela okufanele benze ngayo iPost. Hayi lo msangano lo. Akekho umuntu ozoya la. Akunamuntu nje wayelandela umgqumeni ozoya la. Max nje.